Entanga uzela. Bram. Akunamabholti la. Akunamabholti la. I-boyfriend yakhe lo. Endod, eskim. Machita satsoka ngini manje. Esibashi la ukhuluma lo muntu wakho. Endod abakathi athenda. Uyidlanga uyilenta yiyo unje. Awuthe bahlamu. Wayekhepha yini? Umele mina. Oh wena uthe uzoza namakhamera bese i-boyfriend yakhe izokulandela. Yes. Uyabona ukuthi impilo mnami kanjani? Ubeka nale machita kini ubaya machita. Ubaya machita. Ubaya machita. Ubaya machita. Come here, Lulu. Utlela boyfriend yakho molo ngitlela ikamera. Yeah, uzoyimphanda. Asingene ku miss kodwa sithu.